Indaba yomlanjwana ijule kakhulu bafethu. Ijulile ngoba inezidumbu. Ngicela ukuphinda lokho. Indaba yokuba umlanjwana ijulile ngoba inezidumbu. Inabantu abaphithanelwa amakhanda. Inabantu abalahlekelwa imisebenzi. Inabantu abangaphindanga baba the same ngenxa yokuthi khona labayigeja khona. Mumlanjwana ngabe wenza njani? Unalo yini ilungelo lokuthi musukhulile uthathe isibongo sababu wakho? Unalo yini ilungelo lokuthi ubizwe isibongo sababu wakho noma engakakuhlawuli? Kodwa kube ukuthi izinto uzenzela kephi ekhaya komanga ngoba usabanjiwe. Awuyena wakhona ngokwegazi. Mumlanjwana uma usuganwa unalo yini ilungelo lokuthi uthi musuphuma inxiwe uhambe uyobiza isibongo sayihlo noma engakalungisi icala lakhe lapha komalume noma kumele ubize isibongo sakomalume? Uma kuwukuthi ubiza isibongo sakomalume ufaka umsamo komalume kulowo muzo wakhayo noma lelo nxiwa oluvusayo lo muzo wakhayo, uma usufaka umsamo komalume right ubiza isibongo sakhona bese kuyahamba bayavela abakini bayolungisa icala labo. Uma sebelungisile icala ngabe kuzomela ukuthi uqalele phansi ubuyele lana uzokhipha umsamo komalume ubusele back bese ufaka wakini, noma ngabe bayahlangana babe munye umsamo ube munye kube ukuthi umsamo wakini bese wakha nendlela komalume ngoba vele kahle ukuze abantu bazalisane kumele imindeni ihlangane ibe munye. Ithini into? Uma umlanjwana ngabe kuyinhlamba yini if ubiza isibongo sakomalume? Ngoba bakhona abantu athi mina isibongo sakithi angisifuni hlobo nje, angihlangani nje naso. Bakhona, angisho ukuthi ba right ba wrong. Bakhona futhi nabantu ababiza izibongo zakubo athi mina ngokasibani mina abiza isibongo sakubo mhlawumbe kube ukuthi kubo lapha bawagcina amasiko ubiza isibongo sakubo nje kuphela. Kodwa mhlawumbe noma kube ukuthi ubiza isibongo sakubo kodwa mase ilungisela izinto uya komalume ngoba uyazi ukuthi usaphethwe khona usabanjiwe khona. Ithini into? Siselapho nje. Ngizocela sibuke uvideo A bese sibuka uvideo B. Uvideo A, uvideo B. Bese ngiyacela ukuthi sicomment ngoba sizoba neclass ngoMay online. Mufuna ukuregister for ama classes ethu, clicka kwi bio yethu lapha ku TikTok account yethu. Khona ilink ya WhatsApp, uklikhe khona uzokwazi ukuthi ungene ku WhatsApp group yethu la uzokwazi khona ukuthi ube updated ngama classes ethu. Le ndaba yomlanjwana sizoyijulela, sinabele, sidiscuss from A to Z. Uma usushonile, uma umlanjwana ungazange uzuhlawule, ungcwatshwa kuphi? Uyahamba ungcwatshwa kini noma ungcwatshwa khona komalume? Kwezinye indawo for example ebandleni lamaNazaretha uma uzobhabhadiswa bathi bacela igama lakho lesintu nesibongo sakini bese uyasho wena mina ngowaka Njapha mina, bathi no ubaba khunjapha bese uthi cha, bese uthi ubaba mumakhanyi bese uthi wena ubaba akazange zangihlawule kuthiwa no, sifuna isibongo sayihlo, sifuna isibongo sakini ukuthi akakuhlawulanga amacala akini lawo, thina sifuna isibongo sakini muyobhabhadiswa. Why kukanjalo? Ithini into ngokuba umlanjwana? Sicela ukuthi sibambe la. Uma singase sitrace back emakhulwini amabili eminyaka kuya emakhulwini amane noma ke enkulungwaneni yeminyaka, akekho nje umuntu owakwabizwa ngesibongo saseKhakhoneni. Akekho. Kubo bonke abantu abake bavelela nje emhlabeni akekho noyi-1 umuntu owake wathi yena ubiza isibongo saseKhakhoneni. Akekho.
kuqala ngani ukuthi nithi nina senisibongo saseMakakhonyoko? Kusho ukuthi kuleminyaka ezayo siyoba nabantu abahalela kuba yilamadlozi kuthiwa imdliwa, ngoba phela umdliwa awuqali idlozini, uqala usaphila nje. Uma wena ugcina ulahlekelwe yikhaya kini, mhlawumbe wangena emzini womuntu uzolusa, wagcina usuyisimba sakhona, noma kwaba ukuthi mhlawumbe bakuloya kwangathi ufile kade bakuthatha bokusebenzisa, noma ke kwadli ubaba wakho ngoba mhlawumbe ehlulwe ukulobola. Umdliwa phela mawunjalo, umsebenzi wakho kusuke kufanele ulungise isimo sakho saphila ukuthi ugcine uphumile kube nomdliwa. Uyabona nje makuthiwa abantu bakulomuzi bafihlwa lapha naka amathuna kuleli yakhaya. Uyabona ke wena masingcwatshwa ezumshana, ngeke ungcwatshwe phakathi kwalaba bantu, uyodediswa ungcwatshele eceleni. Wena uyongcwatshwa ngendlela efanayo nomuntu obelusa inkomo la ekhaya, uyongcwatshwa ngendlela efanayo nethwasala la ekhaya ngokwesiko. Angikhulumi into yami namhlanje kuphela, ngitshela mina ngento endala. Uyambona umama wakho lo wakuzala wagcina engagananga, mase eshonile yisiko, isidumbu sakhe siqishwe ihlezi ingqini ukuze angaphumi la lezi ingane noma izilwane lani la kungaphinde kuzalwe umuntu nje. Ngokufanayo futhi noma uyindoda wagcina uhluleke ngempela ukuganwa, into efanayo. Manje lento nini niphikayo angazi nithathaphi, angazi nithathaphi. Mina niyangixaka nina senavuma ukuba imdliwa nisaphila, kusekhona into eningayenza ukuvimba ukuthi nigcine ngiyimdliwa, nikuvuma nje nisaphila nithi ni comfortable ngokuba imdliwa. Mina ngigeza izandla ngani, ngishaya nje izandla ngithi ngigeza izandla. Nina nincele inzondo okuzondwa ngayo yihlo kwaze kwagcina sikulimala nina. Phela umama wakho mayezonda ubaba wakho, isithombe sikababa wakho nguwe, uyoklipula wena umama wakho kulayo ubaba wakho engaboni kodwa uyoklipula. Uyabona uma intombazane ixabene nendoda ufica ukuthi indoda inamamasela, intombazane ayikwazi ukuthi ngizomshaya kanjani lo muntu ngoba niyafuna ukuyiphindiselela lapha nami ngibhodle. Ishone ku-album ifika icinga isithombe, isikhlepula isitabule sale ndoda. Wena ungakhohlwa ukuthi isithombe sikayihlo, ungavumi into engeke. Ngoba ingoma enganizoma ngithi nokuba ngiyaphila ngiphilela idlozi la komalume ayibhedi. Isidalwa sakini siyashesha ukuthengeka, isikakhulukazi umndeni ngoba usuku usazi, kodwa awunawo amandla okuthenga isidalwa sakabani sakwamalume wakho ngoba awuyena wakhona. Lo mndeni awuwona kuleso sibongo leso, so awukwazi ukungena kusona, awukwazi futhi ukusithenga isidalwa sakwamalume, kodwa sakwababa wakho uyashesha ukuthi wenze yani usithenge. Ingoma enganizoma njengoba ithi nokuba ngiyaphila mpela idlozi la komalume, angahlaphe noma niyazi lo ngoma uzwe nebhesi yakhona imivu umthi ivuma ithini. Ngilapha-ke kunabanye uthola ukuthi kunezibongo eziningi, uthola ukuthi umuntu uzothi hayi inkosi embono mina ekhaya nje wonke umuntu mangabe ingane izaliwe iyafika iyagula ibe nenkinga incane efikisela impepho ifuna isiphandla sakhona ihlale ekhaya ikhule khona, ayikho ingane yasekhaya ikhule komnye umuzi. Imaningi nasi lokho amakhehla ayinemkhuba yasekhaya, ingakho imizi eminingi inemkhuba eminingi yasekhaya ephinde ebe nezimfihlo zasekhaya. Lo muzi lo kusuke kusethe umsamo, usethwe yini? Usethelwe ukuthi umkhulu wakhona ufuna ukuqophola ukuthi izingane zakhe noma uzalwa lapho lonke lube ngakuleli side, ngoba amakhehla lento ayenyanya ukuthi kwezinye izibongo ekhaya kube khona izibongo ezahlukahlukene ongasizona ezakhona. Uthi mhlasimbe ingakwazi ngoba khona ngisho lento yongeno, uthi mhlasimbe
amadodakazi la ekhaya uma ngabe sizelingane zikhwele emakubo ngale nezalama ngabe izalwa abafana bala zizokhwela ayenza imkhuba eswethe imsamo bayongifakazela abaziyo esethe umsamo ukuze kube sengazi ukuthi idalwa zalengane ziyayilwela miko malume iba nenkinga iguli gcina isikhulu ingane ikhwele kwamalume kababuwayo kodwa kungasiyona yakona kuhamba kambe mhlawumbe kuvele kubantu abakwazi ukubona bethi no kahle wena njengoba uhlala kini kababa wakho nje akufanele seziyaqala ke manje ziyalo idalwa ngoba na ezakomalume idalwa ngekukwazi ukuyinqoba ngisimo sokuthi khona inkaba isikhathi esiningi umuntu umezayelwa khona iwela komalume futhi inkabe yakhona komalume iwela khona ingakho ngabuza ukuthi lezi ingane ithatha inkaba noyigqiba emakubo zenzelwe ini ngoba ingane izobona isihlupha kusasinenkinga kanti wathatha inkaba babakhe onikeza babakhe so ke ngala igazi ngala inkaba count into enkulu kabi inkaba ingakho lela thonga lowazisha ingane sesibelethweni lihlenge bese lithi kulungile siyamgcina usibanibani noma likwata likatisa ukuthi lo muntu uthola kanjani umuntu wakuleli ikhaya ingakho kuyinhlahla ukuphila kwengane ezinye ingane ziphuphuma so ngiyangidabula kakhulu abantu abayikhipha ngoba iningi labo bayabuya back unqwabe ehlezi ikhala ngokuthi yakhipha ingane isifuna ukulungisela ingane ngoba yini leyangane iyakhula ikhule bese ithi stop empilweni yakho ufunda uzokuqeda ugraduate bese ithi ngizokukhombisa ikheli wena uncamisa ikhofi into ungaliphuzanga ungazi so ke omkhulu babe ulungisa umsamo benza imkhuba ukuthi ingane ngoba omkhulu beyinyanya lento ukuthi ingane zikhulele kwesinye isibongo ukuzalewa amadodakazi ekhaya bengavumi ingakho ngisho amanye amakhehla ebethatha imbuzi eyoxolisa emsamo uthi no like house bantu sethola ingane ngicela ukuxolisa ngoba lelo cala libuzwa kuyena ukuthi ubani lo senengane namhla uphela lisuke libekelwe yena ayikho into wrong ngethongo la komalume musana ukuyihlupha kuphinde kuzoba lenkulumo ethi mina ubaba ungihlawule ngihlala kwababa ungihlawulile awuyena walapho ngisho ulotsholiwe kukhona inkomo eziphumile uma wakho walotshola kodwa mhlawumbe wahlukana nobaba wakho uma ungakhishwanga still usabhilonga komalume abantu abaloku abaye kuyihlupha ngesibongo sakamalume ngathi sentabeni akusikhona entabeni kwamalume akusikhona entabeni uma ufuna ukuduka thamela eminye imibhanyazo noma eminye imbukiso bhanyabhanya uzoba nenkinga kuduke ngoba abanye abantu abaningi they care for i-content kuphela abanendaba ukuthi yini abayinikeza isizwe futhi siyiphilisa kangakanani so ingakho uzokuyubeza abanye abantu benza amavidiyo bekuphika ukuthi ayikho ingane yakomalume and bekwenzele imizekelo noma bechaza ukuthi uma ngabe uyindoda uzala ingane kusuke umuntu onelungelo ukuthi ingane ibe losibongo indoda kuphela ngoba ibiza isibongo sakubo kwayo kodwa intombazana ayibi nayo ingane ngoba iwakho umuzi wakubo kwayo kodwa iyahamba iyovusa la yogana khona so ngabe uzalela komalume ayikho inhlamba lapho alikho ichilo lapho uma ngabe omalume benikhipha inyombazana benganifuni thobisa ikhanda uthola iside bese uyakha bese ucela omalume bekufakela idalwa bese ucela bekunikeza impepho emva kwalokho usuthini nekhani zakhelo ngoba kuyenzeka manje ubuya kababa efike benikhipha inyombazana omalume noma benithanda ukuthi abakoti babo abanithandi so ke musulokho ubuza ukuthi mina ekhaya komalume abangifuni abangidingi thola iside senikhulile nezingane zakwenu thola iside ubuye wenzani wakhe bese ucela omalume ucele kahle kuzophuma ngesibusiso yokuthi uzehlise noma ngabe uthi uyabona uba nekhaya liqinile uzehlise njengomntwana ukuthi into zakho ezokwenjani zizolunga ekwazi ukuya phambili musani lokhu niba worried ngesibongo sakamalume amaqhawe amaningi ngisho amakhosi abantu abaningi ababe ngamaqhawe abantu bakomalume abantu abaningi abangabathandaza abanamandla basebenzisa isibongo sakamalume wabo futhi isibongo sihlehla ngisho ngabe uthi uma wakho naye mangabe ngenzelwanga lutho siya kwagogo oyikhaya kamakama wakho wena uzobe isibongo sakhe uma ukuthi kwanawo ugogo uma wakhe wayengenzanga mingali kwakwenziwanga lutho ngaye ngokuzaleka kwakhe izohlehla lento iziyofika kuphi iziyofika esibongweni sakakhokho so kahle kusuke kufunakala isibongo esigcine siphelisene kwanesiccawu uma singazi sibe naso isiccawu lesilo ndawo still uyahlehla ubile emuva angazi-ke lezi indawo eziningi abaloku bengibhela inbox bethi bona ngakuba ukhokho akagananga nogogo ilezi indawo vele engakholelwa esigcawini azisenzi isigcawu angifuni ukuyimenshina indawo eziningi zikhipha inkomo eziwu4 noma eziwu2 behlala nezingane zabantu bese bethi bayifaka esithebeni bese bethi ayibazilele bese befile bese bethi ingane ayikotize bese bengcwabele emakhaya benze wonke umonakalo obuzoshaya ingane uqhunywa ugogo na 94 kodwa akazasine kodwa uyayibona inkinga into zakho zengane zakhe ayilungu umuntu ona 94 years usefuna ukutuba manje ufuna yini ayikho umuntu engadili nayo nengabhekani nayo
ufuna intuba yokuphila manje kuya phambili ngobani uyabona ukuthi ingane zami ziyabangeka la kuneyinkinga angisinanga kahle kahle manje masinitshela ukuthi unkosikazi awunayo ngaphandle kwesigcawu hayi unayo unkosikazi and lokuba nama question amaningi ayikho into wrong ngokuzalewa kwamalume uzoba nenkinga ngoba ubaba wakho uma ukuthi yena wahlawula wayengahlawula ukuthi wena usungo wakhe ngisho ngabe kuthiwa kukhona kwekhiphile enzela uma wakho still uma ungakakhishwa ngala uzoba ngazidalwa sinengane no 15 years 13 years ibulela abantu ayinasikhathi indaba isemuva ingane eziningi ayiphandliwa zazi kwapha ziphikwe ngisho yise zihamba namacala okuphikwa sadinwa safi isidalo lo muntu uyayiphika lengane hlushwa izingane ezincane zizigebe ngento ongazuyibona kungena ubusika nje manje yizi ingane ehambe ngene emzini yabantu ezincane engenasikhathi ziyabulala Nandla wethu uma ngabe umuntu ufuna into zakho izilunge abaza bakho bengenzanga lutho ngene egcapheleni zalo mzali ngale nkathi kuzalisa ingane yakhe ikhulele uthi egceni wadinwa kanjani bese kuthiwe nizoba ngwakababa wakho khulani bafethu nizoba nenkinga ukuthi ukhuliswe kababa bonga appreciate uhambe kwamalume kulinto zakho izilunge munye umndeni owangenzela iqiniso mina la umdidi wangifoyela wathi yena ugogo wakho wamthetho ubusukhwile buyela kwabani komalume bakho kulinto zakho izilunge thina siyokulanda mase kufile wona mndeni kuphela ngithoka ngapho lundi lwabhuti mangaphazama wona mndeni kuphela emhlabeni lawo neqiniso engisehlangana yonke imndeni ehleze ngikhuluma nayo inalo iqiniso yonke zigebengu nje ababodwa abaneziseyinkulu abafuna inkomo zize kubona akhipha ngisho isente kwalo ngane akayazi akazayondle mase ilotshola ingane abantu hayi inkomo sefuna zizekeni seyashwabula miyeka shwabula oshwabula into engekho wena hamba kolotshela komalume khishele komalume sikhathele ngoba kunamakhehla angangenanga ngisho kwelamathongo namhlanje athetha amacala einkomazi idladla inkomo ezirong zamadoda angafanele yakhulumisa inkomo ngisho kamama uma ikhiphile ungayitholanga icala libomvu ngisho umkakho niyohamba nami nibe nenkinga ngoba uvuma icala ongalazi ngoba wenza uthando nalemizi edelela abantu ethi yona ingane yabi bingayazi ukuthi bebeyazi ukuthi intombi bengathi iqomile yini bengayihloli pho yini pho bengayihloli bona kanza kwethu nizoba nenkinga enkulu ngiyabonga ethuba